Angibhayizi mina mfana, angibhayizi mina, ngisona isidakwa mina. Tshela lamatshwaleni, ephuza izipoqo. Ngibhayizi mina mfethu, angibhayizi mina, ungibheke kahle mina. Ngisona isidakwa mina, sihambe sibulala nezipoqo la. Wena nje yonke into wena nje uma ngifuna uma nje ngifuna ukuthi ungihloniphe kumele kuthele utshwala njalo daily ukuze ukwathi ungihloniphe because uyisidakwa esilala ematshwaleni. Jabulela ihenisi, ujabula-ke ujabulela ihenisi. Lalela lana-ke wezoso, lalela lapha-ke mfana. Mina ngunyoko ngiyakuzala, ngizokutshela-ke manje. Ngiyakubona ukuthi wakhohliswa umcineka ngokuthi uyomshuthela loya mcimbi wakhe, watshela ukuthi uyahlonipha. Usubona ukuthi manje sekufanele ugibele kithi bowelile. Mina ungalinge mina ungidakelwe. Ungalinge umncane kabi wena. Ngangihambe nawe le usafufa ugqoka ama-snacks eceleni langizwe. Sibheke eGoli qala ungizwe ukuboshwa. Hamba ungithintitha udaka mangingcole ngemuva. Namhlanje usuzobona ukuthi manje sekufanele mina kube yinto ozodlalela kimi kuyo. Mncane kabi wena. Ungalinge nje mina uzungidakele wezoso. Ngikwazi sagcwala iy'ntuthwane mina ngigcwala ama-snacks. Zama ukuthwala uhamba uzivuthuzo la iy'ntuthu esibhekele eGoli unuka ishwamu neyobo. Ngalinge ungidakelwe mina wezoso. Ngalinge nje wezoso uzungidakelwe mina. Ngale nyoka nje yasephepha suzoma ngami. Ngizokuxebula mina ngoza khona lapha emzini kabhuti lapho ohlala khona. Phuma umuzi wakho hamba wakho ongichaphaze kwini. Kwakwantombela ngizokushaya mina. Ngadlale nje kimi. Angisiyo umngane wey'ngane mina. Ngizokushaya ngampela nje. Ngizokushaya nje ngampela ngampela. Amasimba waphoste lapha ngamambu faka ithombe engasile umbiza ngesalukazi ngimdala kangaka ngizokuxayibula-ke mina. Angifuni nje ukuthi uzongenza isikigi sakho. Ungazami nje wakhe i-trend ngami. Angifuni nje. Angifuni ngampela, angifuni ngampela. Uma ngizokushaya, ngizokushaya futhi ngikushaya kithi, ngikukhiphe emzini kangizi lohlala kuwo, ngozongijwayela amasimba mina. Bhaxa mina. Dakelwa lapha. Ngikhohlisa womcine abantu bethi manje ngiyahlonipha nesicini zoxhaphaza nathi manje. Ungangixhaphazi mina. Ngizokushaya mina. Ngizokushaya. Ngunyoko ngizokushaya. Khipha la doti ofake lapha ey'nkundleni. Ungehlisa isithunzi lapha. Ngimdala kangaka. Ngizokushaya mina. Uphakame kabi wena. Le mpakamo yakho izokwehla. Yingakho bengakufuni ogezane nje. Yingakho bengakufuni ogezane. Le ngqondo yakho sengiyakubona. Ufike wavola yonke into manje wena ngobugovu bakho. Phuca ngisho le mfana lwathe ehluphekela ologulakho wamphucisela nje yakhe lapho ezama hambe eshutha abantu iy'ntombi thutha nanobani kuseshwa ifoni sekuyifa lakho namhlanje uphuca lowa muntu isinkwa nakade ezame sekukhuphuka wena ngala mango hamba wenza amavidiyo nginqoza emzini yabantu hamba bakhokhela lethende sisangene eligovu leli Ababulali ngani bona oGezani? Soqilikelwa yile ngane. UGezani mina angixhaphasi eyintatheli. Angikhumbule eshutha amasimba waposta ngami engithuka. Ngihlonipha kabi. Xhashaza umncane ngakunuka ubisi. Wangidakelwa mina. Sokusaza ngempela mina. Msunu kanyoko. Angisobe ngafuna i-trend ngawe namsunu kanyoko. Tshele mina. Ngazama i-trend ngawe. Wena ufika izolo. Ngifike nini mina? Angithandi ngani ngabantu abaphezulu. Why ngihambe ngothuka omgodi? Abantu abaphezulu awumongameli amakhosi aphethe umhlaba. Sangaze ngofuna i-trend kubo unika umchamo. Angidakelwa mina msunu wenje. Trend ngathatha bi-trend ufika izolo lapha senawe egoli ungasilutho. Ngaduma ngentathele eshuthi imsangano mina. Mina welile. Hawu. Angimthuki ngani pho mina uZuma uma ngifuna i-trend? Angithuka ngani kungizweke mongameli ngoba phela ngifuna ukubukwa ke. Ngabuka ngawo ngobuna umchamo nje. Angidakelwa mina trend okunika lokhuluma ngawo. Akwa ungafuka ungisukela ungisukela uzocabasa ngengane zakho. Fusaki. Fusaki. Ingane iyaqondiswa kusho sibheda. Mina yami ingane ngiyayikhahlela nje. Ziyahlipha mina zami ingane. Mina ngizela ijetlibeni mina umtha. Tshele wayibona ingane yami le isapota okay mhla iyeke ama tik dance kuthi isuda injani into ethule ithi du. Fundisekile 18 years wengane engayizala mina iyahlonipha umuntu iyamazi. Kube kuthiwa isidwedwe ngabe leyangane nayo ithuka abantu. Ngizela into efundile mina thula masibuko. Ngizela into efundile mina. Tshele phasa imatric thela amabhashela abawu2. Yabhabhasela yami ingane, yabhashaza. Yahlonipha. Umthakazo lokho uyahlonipha. Ziyahlonipha mina zami ingane ngayifundisa. Angidakela mina. Ungisukele ngimdala ungeyisi lapha ko life. Sekuthiwa manje ngingane ngifisa lokho. Ungangidakelwa mina. Tshela amasimba lapha. Zala insizwa mina ehloniphakho. Ngizala ngichilishi yami shutha intatheli shutha amanga ihamba isangana isangana ithwala lapha. Ne gentleman lensizwa mina fusak. Bombo kanyoko.